wengane zakwethu impela lapha seniphetheleke inkulumo ke waye umphathi weKhozi FM uSibongi Ngcobo nokusala ukuthi yona ke inkulumo ke eyamenza ke washenxa ke esekhundleni kodwa phambi sikhuluma kakhulu ke wengane zakwethu impela ke sinishilo yona le nkulumo nani ke nizwele. Listen, asakazi bekutshela ngendaba ukuthi ingoma ehlukanisa unyaka and then ukuthi why sikhuluma ngendaba ingoma ehlukanisa unyaka elikangaka. Sinomphathi stage ukhona weKhozi FM uSibongi Ngcobo. So marketing manager uLwazi Mthabela ozosichazela abantu ukuthi kutheni besiqina eliso kunantoni na. Because it's all ngibongayo. Asibingelele kumphathi stage Mapholo sanibona. Ngibingelele studio ngibingelele. Singasho zibe sethube lokuhlukanisa unyaka. Imigomo eminingi ke kodwa ke futhi ngicabanga ukuthi into abalaleli bethu bangasheshe bayizwe nabazofaka amaculo abo. Ilula ke imigomo yakhona esiqokile for ingoma ehlukanisa unyaka. Yona ke ingoma ehlukanisa unyaka ivulelekile nje kuwo wonke ama artist ngizosho kanjalo ama band ngisho nabantu abaproduce umculo. Ayikho imigomo ukuthi uhlobo lomculo. Ayikho imigomo ukuthi wonke umculo uvulelekile. Umculo nje esudlala eSouth Africa oplaylisted emsakazweni uKhozi FM uvulelekile. Nabafaka kumculo akufanele babe ngaphansi kweminyaka e18 nokuthi ke amaculo enziwe kuthiwa lento kuthiwa isampling. Uyayibona leyo nto. Yeah, isampling. Nawo ngangena kodwa as long as registered kahle ngendlela efanele yakho. Oh, kusho ngamanye amazwi umuntu esamplisha ingoma ngokusemthethweni. Yebo kunjalo. All right. Ingoma ke esiyigadile ke kulonyaka esiyibhekile kakhulu kulonyaka ezingene ngomhla ka1 January kuze kushaya u31 October 2024. What? Bebela? Yebo. So ingoma ebingijayivisa nami kakhulu ngoMay nami ngakwazi ukuthi ngiyiqoke ukuthi ingene khona. Phakathi. So ukhulume ngendaba yokuthi ukuthi ingoma kumele kube khona ivele kuma list amathathu, right? Ngizonathi kube into kanjalo okuhlanganisa eziqokwe abalaleli ngoba sinika abalaleli bethu ithuba lalokho asibongi ukuthi nabo beqoke ezabe ingoma eziqokwe ngaphakathi la emsakazweni uKhozi FM abasakazi nabakhona abasebenza emsakazweni kanye futhi ngeyidlale kudira kwisystem nayo. So evele ekwilist eyodwa ingoma kushuthi ayikwazi top 10 awema fanele ivele kuwo wonke ama list. Okay. Mathathu. Mayisivele kungumathathu iyona ke ingoma ezongena ohlwini kulezi ezizoba izona ingoma ezikhethiwe for ingoma ehlukanisa unyaka. Okay, no kuyezwakala. Cishe imbandela ke ngicabanga ukuthi umlaleli ke uyayizwa yonke leyo. Uma ngabe sikhuluma ngengoma ehlukanisa unyaka emsakazweni uKhozi FM, umkhankaso lo uqale kuba khona ngeminyaka yama 90s. La khona umsakazo wawudlala ingoma esuke ibonakala ivelele. Ngaleso sikhathi ishisa ikhotha ngaleso sikhathi bese ke kuba ke ukuthi ke iyona ngoma esuke ke ithatha njengengoma ezohlukanisa unyaka ngoba vele abantu ngaleso sikhathi sefestive ngesikhathi sika December basuke beyizwa egazini nangempela ke bese kuba ingoma ke ehlukanisa unyaka qale khona la emsakazweni uKhozi FM ngaphansi kweSABC kwaba into ke enedumela ke nesasa ngendlela emangalisayo siyabona ke sekuyenza ukuyasabalala ke nakweminye imisakazo ke sekuyenziwa kodwa nje kuqale khona la emsakazweni uKhozi ngeminyaka yawo 1994 Selbeyonce. Yeah. Mphathi kukhona futhi siyazi ukuthi njengoba eshutshatha ukuthi ibackground yawo wayibeka kanjani kodwa kukhona amanye ama updates nokunye futhi okuthe kwathi thasi kule campaign ka 2024, right? I-campaign yethu yengoma ehlosinyaka isafana. Kodwa khona izinto ebesingayicacisi before. So siyasebenza nama departments amaningi, SABC nama departments amaningi. So okubaleka kakhulu ukuthi umlaleli afana yakwazi ukuthi sekesebenze nomnyango waka legal SABC legal. iSABC legal yenza sure ukuthi lo mkhankaso wethu njengoba sithi ingoma ehlukanisa unyaka akekho umunye umuntu okwazi ukuthi abe nengoma ehlukanisa unyaka naye. Eyala ku-station soKhozi FM la SABC ithina isithi ingoma ehlukanisa unyaka lelo term lelo li trademark okusho ukuthi akekho umunye umuntu okwazi ukuthi ayisebenzise. Sike saba nenkinga ke before kukhona abantu abathi sisebenzisa indlela yabo yokusebenza nani kodwa yangaya ndawo leyo nto ngoba besinawo legal owazi ukuthi ine trademark lento nokuthi akekho umunye umuntu ukuthi akwazi ukuthi ayenze. Abanye abanayo imikhankaso yabo kodwa akusiyona ingoma ehlukanisa unyaka. Enye i department esisebenza nayo khona la kwa SABC internal audit
Yes. Kuye kuthiwe ke abantu baka audit ubusho ngesingisi they keep you honest. So I audit yenza sure ukuthi akusithina la ngaphakathi emsakazweni esiyibalelayo amavoti. Yes. So sinayo service provider la mesithi SMS awuyise kule number sike siyise kuleyo number bafe basibalele bona. Mase bayayithatha lezo number lezo isibalo bayise ka audit. Audit mase baya check ukuthi kubalwe kahle ngempela yini. So as la studio. Ngesikhala bazokuthula le. Baya check ukuthi yonke into ibalwe kahle yini ba verify ukuthi njengoba sithi ulona umculi oyedwa uthola amavoti angaka kunjalo ngempela yini nokuthi mesithi umuntu owinile okhethe ingoma esihlukanisa unyaka uyena owinayo sinakhona siyachecker lokuthi nayi phone number yakhe le number lena ibelonga to lo muntu lona so I-audit isenzela konke lokho ngiyafuna ukucacisa ukuthi amavoti awabalwa la ngaphakathi ukhosini okay awabalwa nokuthi ubani owinayo akakhethwa la ukhosini ukuthi ubani ohlukanisa unyaka nalokho akukhethwa ukukhethwa uyena umlaleli base kubalwa i-service provider base kuya auditwa lezi zinto besingayivezi ngaphambili kodwa kubalekise sibona ukuthi kubalekile usicacise konke khona umlaleli naye uzoba comfortable ukuthi njengoba ethatha ifone yakhe vota uvotela into ekhona ngempela ne competition ngomumo. Ngiyacabanga ukuthi kuyasiza kakhulu ukubalula lokho nanokuthi ukuthi sebenze nawa SABC internal audit ngoba kusiza enteni ekuthenini abantu bacabanga ukuthi bayibaleka boningoma and then ama favorites nani into kanje I mean kuyasiza kakhulu ukuthi kube khona singabiza nge-third party ekhona esizayo mangabe kukanjena futhi sibe nawo ama leaderboard so njalo mekuvotwa njalo ngolesihlanu siyakhipha isibalo ukuthi okay nangu umuntu osahamba phambili ngalesikhathi nangu number 2 number 3 kanjalo njalo ngolesihlanu sesiyikhiphe lezo inamba sesiyikhipha sozivela khona ka audit sebeshila ukuthi ayisesibalile okwesibili ukuthi siqinisekise ukuthi ngempela ama numbers ahamba ngalendlela ebesicabanga ngayo. And ngicabanga ukuthi futhi lokho kugqugquzela ngisho nawe umlaleli bona ukuthi awe maye ingoma yami ile kude kangaka kukhona nje ake sinyusa amasokisi. Injalo phela kuyabonakala. Okugcina ke Mthabela mhlambe kulabo mhlambe abalangazelele ukuthi belandelele noma ukuhlanganyela kanye nawo lo mkhankaso lelo bengathola phi mhlambe ulwazi olugcwele ukuthi nabefuna kuba ingxenye yawo umkhankaso. Okokuqala nje sithi abalali bethu abahlala emoyeni balalele ngoba sonke isikhathi sobe senza ama update sobe sibazisa ukuthi sesigubune kwezigaba iyayo le campaign umkhankaso lo wengoma ehlukanisa unyaka okwesibili abalaleli kumele bangene kwi-website yethu www.ukhozifm.co.za bangene futhi nakwinkundleni zethu zokuxhumana Facebook, Instagram, Twitter sobe sikhona yonke indawo so kubalekile ukuthi uma ufuna ukuthola ulwazi ngawo lo mkhankaso lo wengoma ehlukanisa unyaka ungene kulezo ikhungo lezo kodwa mawukuthi futhi akujabulisi lokho uhlala emoyeni kodwa futhi ungasendela nane-email futhi emsakazweni ukhozi ku info@ukhozifm.co.za uma ufuna ulunye ukwazi ngezinye izinto mhlambe ofuna ukuyibuza eceleni ngayo umkhankaso ingoma ehlukanisa unyaka. All right. So zimbili izinto engithathile la ngithathe one ukuthi ingoma ekhishwe ngomhla ka1 January eqoshwe yakhishwa ngomhla 1 January because ngoba manje ingakwazi ukuthi ingenelele. Lastly kuzobe 31 October. So izophuma kusasa shwembe. So ephuma ngemva kamhla ka31 October kusho ukuthi kusasa kuNovember kuyale ayisakwazi ukungena lutho. Kubalekile ukuthi sikusho ngalokho ingoma ehlukanisa unyaka umkhankaso ofanayo uyasijabulisa mesenza lento sithi siyangena kwi-festive kumnandi futhi into esijabulisayo umculo kakhulu umculo into esihlanganisayo njengabantu ngoba siyazi ukuthi noma konakele singaphathekile kahle khona amaculo asiduduzayo uma sijabulile khona amaculo esidansa khona nje umculo nje ubalekile kakhulu empilweni zethu so sibona ngathi iyona ndlela enhle yokuthi sihlukanise unyaka ngayo ngeculo ebelisijabulisa unyaka wonke so siyacela ukuthi abantu abavotele iculo elimnandi kubalekile nalokho asivotela umuntu simthandayo sivotela iculo kade lisijabulisa unyaka wonke so bengifuna ukucacisa lokho ukuthi it's very important ukuthi sikusho lokho ukuthi sicela bakithi sicela iculo elimnandi sikhona songena sijabulile ku-2025 bakithi yasicela mana mhlawumbe ngabe imininingwane yokuthi sithumela nini and kuvulwa nini ke manje mangabe sisifuna ukuthumela izingoma zethu ezisijayivisa unyaka ka-2024
umlaleli wethu siyacela ukuthi nje kusukela ngomhla ka1 November 2024 siyavuma Yibo madoda ungaqala ukukhetheka ingoma yakho ofisayo ukuyibona ohlwini engoma ezihlukanisa unyaka lapho futhi singakhohlwa ke umlaleli ukuthi sizobe ungasende SMS ebiza u150 ku 33665 awuphinde futhi 665 33665 all right uyisho uyasheshisa nje Uyashesha? abantu basetraffic qala yeah 33665 okay SMS ibizwa 150 so umuntu uthumela lapha igama lomculi nesihloko sengoma ufike athumele igama lomculi Yeah. isihloko sengoma ku 33665 uzobe sathola ke SMS eshoyo ukuthi hayi ngempela kungenile ivote lakho inomination yakho ingenile okay Yeah. all right kodwa ukuvota kwakhe akusho ingoma isingenele top 10 cha asikakavoti ukuphakamisa ziphakamiso lezi saphakamisa all right so ngomhla ka15 mase sibalile kahle sithi ngomhla ka1 siqale ke siyavota nakhe ke cacile ke manje njalo mfowethu Siyabonga. all right